Webafowethu kushubile kuxabene ubendle kwangempela ke manje ke phakathi kamhla ka1 ke kanjalo ke nomgibe ke insizwa ke yakwaNongoma ke lapha na ke sihlezi ke sithi ke impi ke noma ke umntalapho ke ukomaskandi kodwa ke usuvuke ke kubalandeli ke bomculo ke kaMaskandi ke lapha na ke sikhuluma ke ngomhla ka1 kanjalo ke nomgibe konakele ngempela ke lapha na ke nangumgibe ke ekhipha ke amafayili ke lapha na ke kamhla ka1 ke insizwa ke yasemtubatuba ke eyaziwa kakhulu ke ngokuba iBlue Nation ke lapha ke siyakhumbula ukuthi umgibe ke naye ke uyiRed Nation ke lapha ke njengoba amavidiyo amaningi ahleza ke aphakamisa ke igama ke likaMthandeni kodwa ngale kokunanaza abafowethu ke ngikuphathile ke nazi ke 18 ke umgibe ke lapha ke etalapha ke yena ke umhla ka1 ke insizwa ke iBlue Nation futhi ke loqina ke la emtubatuba ke kwaNkomo kwayixosha uyabona makuthiwa khona umntalapho ayi kungaphezulu komntalapho lokho kodwa ke ngale kokunanaza ke awuyizule ke nangumgibe etshena umhla ka1 ke izinto ke ongeke ukholwe muzizwa Kakalipe baba, kakalipe bebe. Ho ho, amsho ngomhla ka1. Oh samfana wami. Nakho kwakho. Mhla ka1 uthi mina Thaminyawo ngithwele ngengane yami. Uthi ngithwele ngengane yami yokuqala intombazane uAwande. Angithi kusho wena. Mana ke ngibuza. Yini eyenza makushona umama wakho uboshwe wena? Wawulindeni ungaboshwa yonke leminyaka uhleli uzoboshwa ngoba nakho sokushona unyoko. Yini le owawuzama ukuyenza ngonyoko wena? Wawuzama ukwenza ngonyoko. Bafethu, angisho ukuthi mina angenze ngiboshwe. Bafethu noma ubaba bafethu icala athwala imbula ingubo lingene. God forbid one day nami guys ngizoboshwa. Kodwa ngisobe ngaboshelwa ukubulala msana. Ngisobe mina. Ngisobe mina. Angisoke ngaboshelwa ukubulala umsali ngizama ukuthwala ngomsali ingakho umthuqasi nje ugcwele intuli uhleli erank ngoba awuna uNkulunkulu awunahlozi uyimbodo nje chapter 2 kakalibe baba kakalibe bebe fire chapter 2 wena bewashi imoto wena eBP garage wasuka wena wazoqonywa ugogo omdala yes wawuben 9 wasengisho uben 10 wawuben 9 gogo omdala wakuthanda wakwenzela i-driver's license uya driver namhlanje because of lo gogo akagcinanga lapho wakuthengela iAvanza uthutha abantu wenze imali ecabangele kunezi kusasa wena lokho yini wenza kuyena wamchithela wakushiya phansi kanti ukushiya nje phansi vele usuno connection nabantu wena ubuhundela ngeAvanza wehla wenyuka bafethu abangakwazi ukuhundela ukuthatha abantu from town to town ngongemthetho ubalayisha ngoba abantu balayishwa ngamatekisi kodwa lo bebalayisha ngeAvanza lo kakalibe baba kakalibe bebe fire chapter 3 yo mfana wami lalela le moto othe zakho uqamba amanga wena imoto zikathisha ngizokutshela igama lakho uthisha ngitshele igama lesikole afundisa kuso ngitshela ukuthi wena njengamanje ngithenela iproof wenza iproof la amaphepha uwaphethe kanje asho ukuthi imoto yezakho mangenjalo you'll be defeated uzama ukuzenza into ongeyiyo emphakathini uhamba uneka amasende ukhuluma ngegama likaKhuzani the whole day rank engabe uyasebenza usebenzele izingane zakho kakalibe baba kakalibe bebe fire chapter 4 ingane le yakwaNkombose usisika Brenda kwancanana uyayondlana why ungayondli ingane zami webhuti ngiyazondla mina ngisempilweni yazo 100% ingane zami lezi ekwazi ukukhuluma nami ngikhuluma nazo every day. I don't skip a day without talking to my children because I love them ngabazala ngoba ngibathanda and I afford them zolo lokho wena kube u10 minutes wonke ingane icela u170 ithi baba ngicela ungipha u170 kwanzima awuqamba manje wathi ngizofonela umama wakho what for malini mina ngoba phela uzama wena ukuzenza ngcono kimi malini engispenda ngisuka eGoli ngihamba ngeRanger ngihamba ngiyolanda ingane eDurban ngibuye naye eDurban lo 170 wena okukhulula ukuthi ukhiphe in 10 minutes time
lo 170 awuqedi ngisho imali yama-tollgate awuthula eyesibili neyesithathu aku-N3. Do you know that? Are you aware ukuthi mina I'm actually spending more than you, but ubhizi ukhuluma ngami? Mina ngikhipha 1 video, wena ukhiphe 80 videos. Njengamanje nje eyesibili le ngikhiphela yona. Kodwa uzokhipha ama-video awu-80 njengamanje. Hamba okondla mfethu ingane yakho, bayakhala kwancanana sebekhathele ukukondlela ingane kwaNkombose. Awuphuthume ke mfethu uyolungiselela leso simo leso-ke right now. Do you understand? Kakaripe baba, kakaripe bebe. Fire! Chapter 5. Wena kwa TikTok sikwazi ngoba nakho ubutalapha ungiswe. Wenziwa yini wena ukuthi uyeke ukutalapha ungiswe wena? Umndeni wangiswe wamuva enkandla wesa emntobatuba omningi wabo. Uyangizwa? Uthesa ukutalapha ungiswe kwafika iveni emntobatuba wazoshawa. Unekhomo nje ezicije kangaka athi amakhona ezimbathatha zika Moses washawa abafana bakaMculo bomacengwane. Awu ngiyathanda bophakathi neza umsebenzi omkhulu. Ngiyathanda bomacengwane nashaya lenja. Kodwa angikaqedi samele niphinde nizoyiphinda futhi. Uthi kimi wena angeke ungithinte ngezandla zakho ngoba awufuna ukungcolisa. La webhuti ngisho sewulala sewuthanda ngeke uvele uzongithinte mina. Ngeke ungishaye ngebank balance, ngeke ungishaye ngomqondo, ngeke ungishaye ngokweyisa, ngeke ungishaye ngamandla, ngeke ungishaye ngayo yonke nje into ongayicabanga yokulo. Ngeke wena. We nothing. Uwiki man. Yabona uwiki. Wena nje uwiki wena. La kimi nje uwiki. Angikuboni noma ukuthi uyini. Ngeke ngizama ukusondeza kimi ngizama ukwenza umuntu ukunika imali ingane zami ukuthi uhle. Ukuthuhle. Kwehluleka ngoba awuphatheki. Kakaripe baba, kakaripe bebe. Fire. Uyakhumbula ipholo lamadoda afika ezokubhonya lapha. Mntubatu. Yeyapho ushaya kabi yami. Athi uthi kanje, hamba ubhonya umhleze shawa. Futhi nami nje bangizokuthi nje angihambe ngibhonye ngizovele ngekona nje ngifike ngibhonye. Wena unahlozi wena. Awunamsamo. Sandla zakho igcwele igazi, umbulali. Okubuhlungu, abafuni bayakubuka. Mina ngingumfuni ngakade akubulala mina. Kade akubulala mina. Kade aqeda mina. You are lucky ukuzalwa nabantu abangotamatisi. You are very lucky. You are very lucky. And fortunate as well. Usafuna ngibuye? Nginikeze ama-facts ke baba ukuthi wawuboshelweni. Yini indaba uyibize ngomhla ka1. Singaki insuku from 1 to 31 when wakhetha u1. All those facts I know them. Ngithule nje. Uyangizwa? Uyingane. You are a small boy. Small boy. Wenza ama-video awu-80 ngami. Ho, hey, kakaripe papa, kakaripe. Fire! Mana, wena uyithonga nje. Ngatshela nguwe, wathi uyithonga wena. Ungale sansi. Yini pho bese ba isakhamuzi sasemntu bangaka? Waqoshwa yini ekhaya? Abiyithonga wena. Ekhaya bo. Waqoshwa yini? Ayibona? Zaphutshuka. Ngosona mina. Winathi ngempani. Wonke umuntu osamayo kuwena uthwele. Wathi uyasama nje uyaphumelela kuwena sithwele sonke. Oh. Nkosi yami, mfowethu, khona into ibiza ukuthi i-hard work baba. Siyasebenza kanzima baba ngoba ngisekhaya nje ngiyasebenza futhi. Kodwa kuphela inyanga ngilekhaya. Iqala inyanga ngila ekhaya. Kodwa ngiyasebenza. Ngizoholelwa futhi ngendlela futhi right. Futhi izandla zami ayinagazi lamuntu. Clean. Ama degree ami nje kuphela ngapha. Bese kuba ihlozi lami ngapha. Nosomandla ke la umvelinqa. Uyi-umbrella yakho konke enginakho. Wena awunahlozi, awunaNkulunkulu, uyimbokodo nje. Uyisagila nje.
Uyazwa ngifuna ama facts ukuthi ama taxi awakho awunatekisi wena libhantinti le awunakhumbi wena amakhumbi kathisha la ngizobuya ke manje ngiphethe igama lika thisha nesikole afundisa kuso unyenyi wena ngazi uyibona ukuthi ungenalutho enjoya iphase ungabi nalutho ungaze izinto enotho ungenalutho wena ufobo utrack 9 ke lo mfana wami ngiwenze nawo futhi wawu 9 minutes. I hope you understand. I hope all these things make sense, in fact make vivid and a precise sense. Do you understand? Thank you. Sit down. School out.